weSinayi kuzalela kini uqele. Qhubeka. Kepha uHagari lo uHagar uyintaba yaseSinayi intaba yaseSinayi eArabiya eArabiya eqondene neJerusalem eqondene neJerusalem. lakalungu. Niyayazi intaba yaseSinayi. Kusho ukuthi intaba yaseSinayi yiGolgotha. Sorry yiyo indawo iGolgotha ne indawo yekhanda la uJesu abethela khona. Le ntaba lena is the same mountain la uAbraham ahamba khona nomntana wakhe wafuna ukumngomela lapha yana entabeni eMoriya. Qhubeka kodwa. Ngokuba lisebugqileni nabantwana babo. Sebugqileni nabantwana babo. Kusho ukuthi amaJuda ngoba ethandile lo asasebugqileni nabantwana babo. Even today abavumi ukuthi uJesu khona. Baleka masisishaya isikhathi. Yes, sishaya izandla zikhale izandla. Yes, Kepha iJerusalem eliphezulu iJerusalem elinjani? Eliphezulu. Likhululekile lona lingumame wethu. Thina asisibo abantu besivumelwano esidala, singabantu besivumelwano esisha. Uma indodana yomuntu inikhulula niyoba ngabakhululekile impela. Qhubeka. 27 Ngokuba kulotshiwe ukuthi thokoza wena nyumba ongazaliyo mbomboloza wena ongenamhelo ngokuba abantwana boyisikhwebu baningi kunabakhe onendoda. Kepha nina bazalwane njengo Isaka singabe sithembiso esingcono kunalesiya. Ningabantwana besithembiso. Kepha njengakuleso sikhathi owazalwa ngokwenyama wazingela owazalwa ngokomoya. Yes. Kunjalo ke namanje kunjalo. Nizozingelwa nishaywe nenziwe konke. Funda ma. Kodwa umbhalo uthini na? Umbhalo uthi xosha isigqilakazi indodana yaso ngokuba indodana yesigqilakazi ayishoze yalidla noma ungahlala ukhokho kweshumi angeke okweshumi kukwenza ungene ezulwini. Forget. And uma ungakamvumi uJesu njengenkosi nomsindisi, khohlwa. Ufuneka uvume uJesu ukuthi uyinkosi.